ngokusebenza ngisebenza kwi-Eastern Class ngiyalingisa. Ngiyalingisa ngilingisa indawo kaTsunama ke sithi tuk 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 tuk. Ongangazi ke yes ngidlala lapha kanza kwethu. Uhlelo lwethu sovele siliqale manje ngoba vele seyihumela sakusha kusho ngumpisholo. Angizu lokho ngishonisa ilanga kanza ukuthi angithi siyazi yonke indawo ukuthi kuvulwa ngomkhuleko noma ngabe kuphi asikwazi ukuqala singamtshelile umnikazi wendaba okuyena okhande yonke lento enhle kangaka esiyibukayo namhlanje. Ngicela nje ukunincoma nonke naze nabahle niyakwazi ukuvuma mase ngithi sanibona sanibingelela sanibona sanibona sanibingelela sanibona ithi sanibona sanibingelela sanibona lento yamaphalishi iyangiphazamisa ngoba abantu abasafuna ukuvuma ingoma sebenaka ukumaya. Yabona ingakho ukudla kuyaye kuthiwa kugcinwa ngakho ngoba abantu once wafaka le nkonzo sokusuqedile yabo nje singabe sebelinde into yokwehlisa. Ukukhulu kuyithoba ingane zakwethu ngizocela la ozosivulela ngomkhuleko lapha ke kuyi program yami kubhalwe uMiss Nomcebo Mkhabela. Ngabe ukhona ngaphansi kwethu Miss Nomcebo Mkhabela? Yebo. Neba ke DJ dlala ingoma yokholo mawunami ungenayo usho uzoyiculela kulo mcebo. Bengisacela abazalwane sisukume sonke sizovula ngomkhuleko. Siyazi ukuthi izinto ezinhle zivela kuNkulunkulu. Singakwenza konke kodwa nje izinto ezinhle zivela kuNkulunkulu. Bengisacela siphakame sonke sizobikela yena kwawenzile konke lokho eyodwa ubuhle obuvele kuwesima kaDongcwele. Siyabikela ke nakulesi sikhathi esisaqala inkonzo mayiqalwe nguwe sima kade sizwele wena ungakithi ngegama nangezizo kaJesu my Father we pray in Jesus name. Siyabonga wavele wafishanisa. Uyabona ukuthi lolu uhlelo lwethu luzoshesha. Kanza kwethu ngicela nje ukuthi siphanele indlebe mangabe ngiphethela ngoba njengamanje yimo olawulayo. Yimo phethe mawunenkinkipe zakho siyoma lapha eminyango siyilungise masinyane le. Ngiyadlala njalo bafike ngiyadlala ngaze ningenzakalisi. Sibonge kakhulu ukuthi sinomcebo ukusivulela ngomkhuleko. Sizawuhlabela mgangeke ingane zakwethu. La sizocela ke ngoba lonke ikhaya ingane zakwethu linomthetho. Mangithi nomthetho awukwazi ukujakaja emzini womuntu ungamenyiwe noma ungamukeliwe. Lokho besisakwenza besisabikela umnikazi wendaba njengamanje sesobikela bekhaya ke manje la sikhona ukuze samukeleke. Ngiyazi ukuthi sijabule sajula njengoba umdudu ukhoze uyabona abantu izizwe mapha manje bathokozile. Sizocela ukuthi amukelwe nje ozosamukela kuthiwa ke la uMessi Ndlovu usili in brackets ukhona ngaphakathi kwethu.
Ngisacela ukunibingelela etendeni. Usakhona u-amen etendeni. Ukhona u-amen etendeni. Naze nabahle bantu basemzini. Ije Khuzeka. Ngicela ukubingelela uBabTsunami. Bazalwane ngokukhulu ukuyithoba sicela ukunamukela siwumndeni wakaMajola sithi khululekani sizweni nisekhaya manihlukumezekile ningibize ngizomsotha out umuntu onihlukumezayo ngoba kunje kwenze nina so uba uhluphayo sisa uyiphathe kahle please siyanamukela kakhulu siyabonga babumgadi ngiyabonga bhuti omnyeni wami wena lomnyeni ukube bekungewena ngaba sikho la siyabonga ukuthi ithe indukenhle igawule ezizweni edwa igawula futhi eyiyona yona indukenhle siyabonga kakhulu sazongena kokubabayo kuyeza ukubabayo kungangani ukubabayo ngifuna nabe naniqhutshwa ngamabhara ngathi ngapha bafowethu umsamba nanizokwenzeka into efana kuyenzeka nakunombani ekutokuba step father into ekufikela manje manje ngaphuma seni step father manje masinyana akusasa lengathi awethu kunjalo nje bafowethu ngiyacela ukuthi sijabuleni sisemcimbini sijabuleni ukuze sihambe nabafowethu osingabo bathokoze kakhulu inhle lento esiyibonayo namhlanje la uyabo so ngicela ukuthi siyenzeni ngendlela ekhona asihlabele mgangeke la ikanza kwethu kuthwala sizocela uzosipha amazwi ozosipha nje amazwi osuku la uMesisi Mkhulu ngiyacabanga ukuthi ukhona uMesisi Mkhulu ukhona seduzane la ngiyacela ndaba ezitha ngiyacela Jamaka Silwane phakathi wasengonyameni ngikalwe khona emaqhunweni mina ngiyacela phakathi akaguge kuyoze kuguge ingane zabe ezinto Manginaye ngiphelele uyikho konke empilweni yami Jehova manginaye ngiphelele ayibonge Nkosi uJesu kufanele ngibingelele kanjena ke ezibathe siyezwini yonke into yethu fanele ibe yizwi ngiyacabanga ukuthi njoba bethe siyezwini izwi into ehlonishwayo amen so sonke sizokwehlisa izinga lokukhuluma ngokucabanga kwami ezisikhombisa ukulalela into ehlonishwayo izwi kaBaba uNkulunkulu ngoba masidlula lana senizojabula ngendlela efuna ukujabula ngayo kodwa izwi kaBaba uNkulunkulu kumele sihloniphe angibingeleleke abakhwenyana bethu umama uMchunu lo nomphambi kwenu wakhona la ekhaya angazi ke nami kwenzeke kanjani ukuthi kuthiwa kwasikwa Mchunu kuthiwa akukhuluma umama uMchunu so bayazike kodwa ngikhuluma kabi ngibaflathele
Ngisacela ukuthatha indawo yakho yamsi. Bengingafisa ukuba flathela. Khonyana ngikushaya ngesifundo ayikho right yonke. Ngiyanibingelela ke nonke, ngiyabingelela amangadi wonke. Madlokovu Nkosi yenkomo, ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ngibingelela amachulu wonke, omajolo phakada kaGugonyanda yemkhonto, ojama kaSilwane oNgqulunga. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Nonke abazalwane ngiyanibingelela. Ngiyongixolela ke ilanguage engijwayele ukukhuluma ngayo le yabazalwane ukuthi ngilaphi kodwa ayipheli ngoba ikumina. Ngicela ungimukeleke nginjalo ukuthi noma ngaba usiyena umzalwane kodwa ngalomzuzu ngicela nawe uvume ukuthi ayibonge inkosi. Na uthi ameni ungiphelezele. Ezikushuka kuthiwa ngizoma ngisho lokho. Siyambonga kuNkulunkulu ukuthi lolu suku alenze libe impumelelo, lube luhle lube mnandi kangaka. So ngihleli lapha emuva ngiyabona ukuthi cha bonke kuhamba kahle, bamnandi abantu bajabule. Ilokho esikufisayo kwangaze kuphele kungazange kube khona siphithiphithi. Ungazange kube khona siphithiphithi. Siyacela nje abantu bayiphathe kahle bangayona into yasemachunweni. Basihloniphe, singabahlonishwa thina phela singophakade. Uyabona nje kunalento abantu abayishonye ngijabula ukuyibona mabefaka istatus bethi iphakade lami ngize engabe bayalazi iphakade ngempela yini phela iphakade ithini sinephakade. Uyabona nje umuntu onephakade nami angithi unephakade lakhe Mkhonyana. So nje iphakade lakho leli wena nje ukusho ukugcwala umlomo uthi iphakade lakho abantu bayasho bebethi iphakade lami bezipha iphakade nje khona ingqowe ephakade. Angithi uzule ngithe uphakade akagugi kuga abafukazana bengisho lokho. Sizoya nje kancane ezwini sizofunda nje izwi lenkosi lapha kwiZakha 18 uverse 22. Wahamba nathi wahamba nathi siyabonga bafethu ngicela indluka ngaka sengishilo ukuthi wahamba nathi uhambe nabo sengabo nje wahamba nathi siyabonga waze wahamba nathi wahamba nathi Jesu wahamba thina siyabonga. Sizofunda ke lapha iZakha 18 sizofunda nje ivesi elilodwa izivesi elilodwa fundeka kanjena lithi ofumene umfazi uthole okuhle uzuzile isisa uJehova. Uma kuthiwa uzuze isisa umusa. Uma ufumene umfazi uzuza umusa. Yona into esihlanganisile namhlanje sihlanganiswe ukuthi uMadlokovu uzuza umusa. Wafumana umfazi angithi sizosho njalo sonke. Ngicabanga ukuthi akekho omelene namuhla nalolu suku nomelene nalelizwi engilikushoyo ukuthi ofumene umfazi uzuze umusa. Uzuze umusa uNkulunkulu. Kahle kahle uMadlokovu namuhla uzuza umusa. Uzuza umusa ufumana umfazi umusa. Izwi lenkosi alisho ukuthi ofumene intombi. Lithi ofumene umfazi. uMadlokovu lo uvumela umfazi uzuza umusa ke nje usemseni izwi losuku leli ukuthi wonke umuntu ongabalana ongenayo umfazi akakulangazelele na ukufumana umfazi akakulangazeli ukufumana umusa ngoba kanti umfazi uumusa kaNkulunkulu kulesi sikhathi akukho lula ukuthola umfazi kwaze kwanzima ukuthola umfazi uyabona uyabona ngithi ngizima nje ngithola umfazi namhlanje nzima ukuthola umfazi kunzima ukuthola indoda. Yabona nje lento nje inzima masayidi onke kunzima ukuthola umfazi kunzima ukuthola indoda kodwa Madlokovu uvumela umusa wathola umfazi. Izwi lenkosi lisho njalo lithi othola umfazi ofumana umfazi uzuza umusa. Hey baba sayofesa intombi komabani baba sayofesa intombi komabani Yesu na seyikomabani mali seyikomabani mali seyikomabani mali seyikomabani mali baba sayofesa intombi komabani Sisulu nje baba sayofesa intombi komabani mali baba sayofesa
Hayale bayale yes uthi phathwe lamasonto Sisulu usho kahle uthi hayale bayale yes uthi phathwe lamasonto Hey bayale no bayale hayale bayale phathwe lamasonto ngicela ukubuza ukuthi ngabe usefikile uMessi Simhlongo okamajola ngaphakathi kwethu DJ wayidlala wayiyeke ngoba wambamba ngophondo mnewethu kanini ibhale mpatho ngikhathala abantu ibhale eyizokhulumisa hawa Majotela awu sengethuke ngacishe ngoma awu uyazi mina ngikwazi ukukhuluma emva komuntu oyingakho njengawe hayi sengizokhuluma ngithini-ke mina sanibonani ngiyanibingelela umacingwane lo kamajola dadwabo omdala kaMathisi angeke-ke ngize ngikuphe umlando okuthi usukaphi kuhlaleni kodwa kholwa ukuthi esikwenzelwe intusi yenkomo namhlanje thina bakamajola siyayiqhenya mpheni siyakuhlonipha futhi lolu hambo-ke eniqalile ngiyacabanga ukuthi nizokwenza kahle nizohloniphana nizonikana isikhathi nizothandana ngoba kufanele kuthandwane phela khona lento ekuthiwa uthando olwenu ngicela lingapheli niyezwa ngiyaniyala ngusisi wenu omdala uthando kalipheli akukho okuningi engicabanga ukuthi ngingakudlulisa kuphela nje ngibonile baphumile abantu bangasekhaya ini mkhwenyana bakuphelezelile haleluya kodwa ngathi bebefike ngasentabeni zakithi kamaphumulo siyayishaya ingoma ngakithi ngiyanitshela mina benophuma nikhathele kodwa-ke ngiyajabula kuhle konke kumnandi mkhwenyana ngiyaqala nokubona Sikomo ngiyabathanda abantu bakho Madlubuvu ngine-colleague yami ebengisebenza nayo kuyi-mail kodwa ngikutshela ukuthi indlela ayengihlonipha ngayo kungowakangena kuwumngadi ngiyabahlonipha abantu bakwangena kuningi engakuxosha kuyena nawe ngiyethemba ukuthi kuningi udadewethu azokuxosha kuwena kodwa okukhulu kakhulu umuphe uthando ngiyabonga somebody to have any no more hey mona we ya usa isombe bafethu isombe la ngapha ungabi nomuntu yama hala
uso